Le ntombazane le yayiqashiwe kuleli khaya leli. Nginesiqiniseko sokuthi umuntu onesandla kulahlekeni kaShuli iyona le ndoda le akekho omunye. Ngikunikeza usuku nje. Kulolu suku kunaso sonke isikhathi. Uzokwazi ukufeza iqiniso. Wena uma ubona wenza into elungile yini ngokuthi unikeze uthunta indawo ekamereni lakho? Umnumzane uAbhishek ubelokhu evalela uShuli ekhumbulele iminyama sonke lesisikhathi. Awuhambelana, hamba! Sekuyisikhathi sokuthi uAbhishek Lahiri abhekane nazo zonke izinto zakhe azenzile. Ukhona la ngaphakathi. Waqala ulibuhlaza umfowethu singekho isizathu. Wena lokhu udlala ubhuti wakho sonke lesikhathi kodwa uvalekile amehla uboni lutho. Thunte ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha kuStar Khanya kuphela.